Hhayi vele ubhuti ozisogolelayo enzeni afonele vele u-brothers wemoto. Uma emfonela u-brothers wemoto, vele u-brothers wemoto aphendule ifoni, hhayi ngikhuluma nobani, hhayi imina bhuti lo engike ngacela iy'namba zakho ume nomunye ubhuti laphayana, umtshele ukuthi wena wenze so naso ukuthi ube nemali. Ngizwe i-conversation yenu, so nami ngiyasogola bhuti. So ngicela ukukhuluma nawe mhlawumbe ungakhona ukuthi ungisize. Athi ubhuti, ayi mina indawo engingakhona kuyo, kusho ubhuti wemoto, mina indawo engingakhona ukufika kuyo indawo so. Athi hayi bhuti khululeka nami ngizokhona ukufika lapha. Athi ngingafika nini, kubuza lo osogolayo. Athi ngingafika nini, athi hhayi anytime if uyasuka manje ungasuka uzasho wena. Athi hhayi vele angiphozisi maseko manje nje ngiyeza nje lapho. Hhayi vele ubhuti lona oyihluphekelayo atshele umkakhe phela ukuthi hhayi ngisayophela ngiyobona yena lo bhuti lo sisayokhuluma. Hhayi vele kube right-ke ahambe ubhutiza nobhuti wemoto vele aye khona laphaya la asho khona i-spot sokuthi bayomithana khona. Hhayi vele aye nobhuti wemoto, vele ubhuti lo mayefika ubhuti oyisogolelayo avele afone vele amtshele ukuthi hhayi mina bhuti sengifikile. Athi uyayibona indawo kusho lo bhuti wemoto abuza yena lo bhuti lo oyihluphekelayo. Athi lo bhuti ya ngiyayibona, athi sondela lapha, uma usondela uzobona imoto, uma ubona imoto uze lapha. Hhayi nangempela makathi hhayi nayi imoto uyayibona ashone khona. Uma eshona khona vele ambulise, sawubona bhuti, unjani bhuti, hheyi ngiyaphila, ngiyabonga ukuthi uthathe isikhathi sakho sokuthi ufuna ukuba nami, uze ukuthi ngifuna ukuthini. Hheyi bhuti ngiyabonga bhuti, hhayi khululeka akunankinga, yini inkinga? Hhayi bhuti mina ngisogola kakhulu, so ngizwile wena maxoxa naloya bhuti ukuthi njengoba unemali uthwala ngey'ngane zakho, so nami ingane nginayo, so and nami ngikhathele ukuhlupheka, so angimayindi ukuthi mina ngingathatha ingane yami ngithwale ngayo. Athi lo bhuti usho, athi ngisho, athi usho, athi ngisho, athi alright mina anginankinga nalokho, so wena ungaba ready nini ukuthi uye kulo muntu-ke lo ozokhona ukukusiza ukuthi ube nemali. Athi hhayi mina anytime is tea time. Athi lo bhuti kungaba njani ukuthi kusasa ngo-5 ube la simikhona njengamanje kusasa ngo-5 ngoba manje khona la ngiphuthuma khona angeke ngikwazi ukukumikisa manje. Athi lo bhuti hhayi khululeka mfowami anginankinga mina ngo-5 ngizobe ngikhona la. Hhayi vele ajabule abonga aguqa athi hhayi ungaguqi izandla ziyagezana umuntu ngabantu. Ya-understand-ani kusho lo bhuti wemoto atshela ubhuti lo oyihluphekelayo. Hhayi ubhuti abonga kakhulu athi izandla zindlula ikhanda mfethu ngiyabonga. Hhayi vele nangempela ubhuti wemoto angene emotweni ashaya imoto izule vele. Hhayi nobhuti abuyele endlini yena lo oyihluphekelayo. Uma ebuyela endlini vele ufika ujabulile utshela umfazi ukuthi hhayi bo nayi into eyenzeka. Kusho ukuthi nje lo bhuti lo ngimuzwe ukuthi uNkulunkulu bekangizwisa yena ukuthi ngikhone ukuthi nami ngifinyelele la khona. So hhayi ngijabule impela. So kusasa uthe ngo-5 kumele ngibe sengilapha. Kusho ukuthi mina kumele ngivuke ngo-4 because I rather be earlier than being late, because ngithi ngifika lapha late ubhuti akasekho. So angifuni ukuthi ngiluze i-opportunity le because i-opportunity best for thina. Umfazi athi kumele kusetiwe i-alarm because angeke si-afford ukuthi wena ungakhoni ukuvuka. Set i-alarm efonini and wenze make sure ukuthi ibhethri ligcwele le phone because angifuni kwenzeka amaphutha. Hhayi vele nangempela umntana lo akazi next, lo mntana wentombazane akazi next. So alright-ke kulalwe vele i-alarm ikhale ekuseni. Uma ikhala ithi umfazi kucala avuse indoda athi vuka baba, vuka baba, vuka nayi i-alarm iyakhala. Lo mfo abona ukuthi isikhathi sokugeza anginaso kumele ngihambe ngishone lapha vele ashone khona vele uma afika kusela ama-minutes-nyana vele ame laphaya. Hhayi nangempela ubhuti wemoto avele uma evele ubhuti wemoto vele ethi enhlizweni eyi nkulunkulu ngiyabonga uvelile. Hhayi vele ubhuti wemoto ambulisa hayi mfo right, hhayi asishaye imoto izwe ngoba kuyagcwala laphaya, kuyagcwalwa. So kumele ukuthi sibe elinyana ukuthi noma kuthiwa ilayini lide but sikhona ukuthi nathi kuyophela usuku singenile. Hhayi vele nangempela-ke ubhuti ajabule afe ubhuti lo ohluphekelayo azisho emotweni bashaya imoto vele bafike lapha kaBabunyanga. Uma bafika kaBabunyanga hhayi cha abantu bekade bangasibaningi vele bakhona bona kodwa abekho baningi. Hhayi vele kungukuthi bayalinda ukuthi kungene laba abangenayo balinde. Hhayi kufike-ke ukuthi sekungena bona-ke manje. Hhayi nangempela bangene-ke uma bangena kuBabunyanga-ke abuze-ke ukuthi hhayi bobaba nginganisiza ngani. Hhayi vele ubhuti lo wemoto athi hhayi kahle kahle mina ngikhaphile umuntu ozile la uyena ubhuti la. So ubhuti angachaza yena ukuthi uze ngani. Athi ubhuti hhayi mina nginenkinga baba, atshela uBabunyanga nginenkinga mina baba, inkinga yami ukuthi ngidinga imali ngiyahlupheka and abazali bami bashona ngimncane. So since nje impilo ngiyazibonelela so ngidinga ukuthi ngibe nemali.